This is 20th century. Ngazi ukuthi iwadi newadi linekhansela layo. Njengoba ama-political parties emaningi kangaka, we have your ANC, your DA, your IFP, your EAF. Uma intombi endala le enhle, inyawo zakhe azikho zombili, but usephile la kwaDukuza, eShakaville endaweni ekuthiwa isemqhwandeni for so long. Not even one councillor lake lathatha isikhathi ukuthi ke limbheke lizomvakashela. Yet we say every day, fellow South Africans, ngicela ukuthi la ukhona noma ubani wakabani, uma unalo ithini lekhu, uma unawo blanket, uma unazo icathulo, uma you're a business person ubona ukuthi cha ungakwazi ukubalekelela ngendaba yendlu, ngiyacela usithinte sibone ukuthi singahamba kangakanani. This is not about you, this is not about me, but it's about le ntombi endala engicela silekelele nomndeni wayo. Njengoba ngichaza bafethu igama lami ngumenzi onqumalo, kuhlungu kakhulu ukungiphatha kabi uthi uma umephuma la uyacrawla njengengane encane ebheke le etoilet. Yet bafethu indawo oyibukayo is not suitable for anybody. Sikhuluma ngokuthi se hand sanitize, put on a mask, geza izandla. How do you expect uma ephumela la ehamba ngezandla zakhe uzosigeza kanjani, enze kanjani zonke lezi zinto ekuthiwa akazenze? We are not superheroes, but uNkulunkulu usebenza ngathi ukuthi sithinte abanye abantu siye phambili. As of today guys, lezi lento video enibuka namhlanje cela sisukumele ngakho konke, silekelele uma. God bless you all.